Everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and to talk about The River. Guys, i-The River ibishube kakhulu kuleli viki, isikhumbuza back then ku season 1 mangabe i-The River isaqala, ngendlela eyayishisa ngakhona. When, guys, we thought ukuthi uLindiwe was done ukuthi abulala umlilo, she decided to shoot uThumbeza onyaweni. She was very angry and uncontrollable, engasenandaba ke nanoKhwezi ukhulelwe ingane kaZulani. Ugcine sembiza nangesifebe esibovu, wathi akathule ngoba naye angase alandele. Nobody make sense kuLindiwe, guys, until kufika ke uAndile, wampholisa ke, then baye ekhaya, wamtshela ukuthi these people bavusa icharacter yakhe ekade ayikhohlwa. And guys, bahamba ekhaya ke, leaving the Hlophe family deciding what they will tell the police ngento eyenzeke kumlilo. Umlilo ke, guys, won many people's hearts ngale scene yakhe beno Beauty, leaving many saying ngabe ngcono kube kuthiwa mhlambe kushona uNkanyiso, ngoba icharacter kaNkanyiso inakho ukubhora kancane, guys. Yeah, so guys ke, angazi ukuthi sizomenza njani uBeauty, ngoba I know ukuthi uzobe ekhala into engachazeki mangabe esezwa ke indaba zokuthi ke umlilo ushonile. Kusazoba nzima ke, guys, la ku The River. Ngazi ukuthi ke noMafu naye noThumbeza, ngazi ukuthi ukuhlukana, ukuxabana, a lot is going to happen this month. But ke, guys, yeah, rest in peace kumlilo, we will dearly miss him. If ufuna ama episode e The River, guys, I can't post them lana on my YouTube channel because they will block the channel, but I can send or share the link on the comment section, but link yaka TikTok. So guys, yeah, that's all I have for today. Do leave your comment below and enjoy. Bye.